Akekho umuntu angimzwela njengomuntu ongayinaki into econnecta nohambo lakhe. Ngoba uphuthwa izinto. Abantu abalahlekelwe into zabo, abantu abangayinaki izinto ezikubo econnecta nabantu abahlangana nabo. Yabona ngihamba ngibe umakhaya ngishumayele kanje kanti intshumayelo yami ayiconnect nohambo lakho. Kodwa kuyingozi ukuthi ngishumayele kanje kanti intshumayelo yami iyaconnecta nohambo lakho kodwa ungizwa unako umuntu. Angikho lapho amen. But bengifuna ukuchazela ukuthi lento le ungazi udidwe ukuthi sila sifike sababaningi kanti akusiye yeningi yakho. Ingakho ngisho sisomukela uJesu ungasuku ngoba sekusukuma omunye sukuma ngoba akunyakaze kuwe akunyakaze kubani bazalwane kuwe awukhona bazalwane. Ingakho uJesu wayehamba ame mangabe sebona isixuku simlandela asihlunge ngemibuzo asihlunge ngezinto asitshela zona. Why ufuna ukwenza sure ukuthi umuntu osohambeni naye umuntu oconnected naye, ngoba ayikho into eyingozi njengokuthi abantu bagcwale kwi-cycle yakho kanti abaconnect nawe ngoba bayakuvimba.